Ubaba udokotela njengenyanga kunezinto akufuze mezisho azisho but azi ukuthi zinama consequences. Ake siyibuke la siqale lana. Izinto ngendlela esenza ngayo akuyona into ekufuze siyenze. Kunento ekufuze ngaba sisayenze kodwa namanje sisayenza. Sinento okungeniswa abantu abadala, sinento okubikwa kwemoto, sinento okungeniswa abantu abadala, ukubikwa kwemoto, ingane imiphasile esikoleni yenzela ukuthi ukubika umsebenzi uma utholile. Ake siyilungise lento le. Indlela okungeniswa kwabantu abadala ikhona, into ekhona. Uma uzongenisa abantu abadala, nansi into oyidingayo, ngifuna ungitholele amakhandlela awu-2. Amhlophe. Ungitholele ibhakede elimhlophe. Ebhakedeni elimhlophe ufake imali emhlophe ibe u-1 rand noma u-2 rand. Ebhakedeni elimhlophe uthole lobuhlalo obuncane bokugcina ufake bube u-7. Ishumi, ubuhlalo obu-7, ibhakede elimhlophe, amakhandlela awu-2 amhlophe. Ikhandlela elinye ngapha, elinye likhanya ngapha. Uma use uyongithengela umuthi esithi umhlwazi wedlozi. Uni umhlwazi wedlozi. Uma usungitholela umuthi ekuthiwa umalizwenda noma umgogi wenhlanya. Uma usungitholela umuthi ekuthiwa umbhangabhanga. Mese ke uthole utshwala besintu, umqombothi noma lesithi noma isiZulu noma besiXhosa. Into engangokuhamba nje nawo uma usuyibeka laphayana ke. Uma usungitholela inkukhu ewulamthuthu not yesintu. Ngifuna le ulamthuthu udomolozi lethithizelayo. Ngoba idlozi lami usuke ulithithizelisa. Uma use uthatha ikhasi lombhangabhanga ulibeke phansi funa kube ihlamvu nje elinekhasi lembhangabhanga elikhulu kodwa ikhasi lelikhulu lombhangabhanga ulibeke phansi uma usuthatha umalizwenda ubeke ngaphezulu ngani noma ilalela yini lento kusho uthini ikhasi lelo mbhangabhanga uthatha umalizwenda ubeka la ngaphezulu uma usukubeka la uduze kokhamba uyeke ukuthi ngithini kwena Mese uthuma umfana ukuthi akaphumele ngaphandle komuzi afike ahlabe khona ngesipedi kanye mese abuyisele eceleni inhlabathi kusale nje into engathi isigodi hayi umgodi into eyisigodi nje mese wena uthatha umhlwazi wedlozi ogquliwe uthele lapha kula manzi lento ayidingi ukuthi usungaze ubize umuntu wakashembe wasechibini waselihanyane zenzele wena ngiyakutshela nje thizwa kanjani ngiyakutshela nje ningalokhu nisipha imali mahhala Mese ke uthatha umhlwazi wedlozi into engangesandla uthi qhu laphaya kula kulamanzi uyeke. Uma usuthatha inkukhu uthatha impepho uyishiye laphaya uma usuthatha inkukhu.